Kala. Ay bongeke ngaze ngamuntu. Upgrade leyo. We choose a Lalitoy field. I think here. Relationship with the manje. Ay ma'am, bishim. Hi Bo. Unstable connection. Yeah, pwede sa kalan. Wala na. Like, Ang game ni Instagram. Instagram bawa bang na. Bukunan. Kaya yan. Harap eh. Ngiphatheka i-charge iphelele. Laba namkhulu cable kuphela. Ushaja i-live. Yimbi le filter. Ngathi ngaletha manje amanzi lokuthi. Ngiyaquleka. Noma usizo lokho ngiyochama uma ngiphuza amanzi. Umuntu i-install umbhede nje. Yabona Usolile? Ngamanga. Ngamanga. Ngi-installile. Hayi adlala manje. Washo njalo. Akubonakali. Ngi-installile. Akubonakali. Nani nekuthanda wade ngaphela beki-installile bekisa-right kuthanda. Manje sekukumbi ngoba sekufake i-spray kakhulu. Waphinda istyle? Indaba. Mina ngiyasabisa lama cables. Angazi Ama-cables alula ngizame. like wafaka i-spray, ufaka imbusi. Angazi ngizame and angiyimisela ukuzama anytime soon. Say hello. Welcome back to my YouTube channel. It's Gail Manganese. Hey. Ada mais sama yang mana? Yabonga. Ay ngikhiphela bandla. Ngiyacela. Inama-ice. Awakabantu ezansi yomthetho strong. Ay ngeke nakwazi ukustela ama-ice. Mama, onde ukuzana bese kale? Angisa? Ukuzana. Drink. A-frozen lawa ngizowenza ngizoshawa i-brain freeze. Ngapha sele-store. Ya ngiyacela uncono zone ngoba ngizowathola la ngezansi. Guys, phuzana amanzi niye utshwala. Phuzana amanzi. Yabo mengiceda ukuphuza amanzi ngizophuza ilontuzi, i-cranberry juice, strawberry juice after amanzi. Nijwayeze ukuthi sekuyashisa funa ukuthi umuntu aphuze amanzi ngoba nizoquleka. Ayina ngiyithela. Yabo? Thank you. Uba u-Asad nawe u-Asad ne-expose la. Uthi angitshele le ngihleli naye. Usho wena msho. Ukuthi Uthi umuntu ayaphuza amanzi. utshwala ngiphuza amanzi. Ngoba u-Asad Ngiphuza amanzi. Uphuza amanzi guys. Uphuza amanzi. Nawadlala amanzi. U-Asad. Athi ngibo. Angeneki nje ngingangena kanjani u-Asad? Athi ngimu-screenshot of ba. Ngaze ngagudleka. Hawu. Kudla ibhega ya-R30. Uba. Angazi usho bawubhalela. Uba ngibheka leJapan. Oh basho mhlawumbe basho lento yaseMcD namhlanje special. Awungeke futhi. Asilindi thina special saseMcD. Siyashisa ilanga la. Ngabe kuyashisa even worse. Kamera ifanya? It's easy. Thank you. Three boys, come a bit tight, so like
bazi bajabulela ababhukudayo. Awungeza ubuye grey lo ngoba. Ngibumnyama. Oh, awungeza. Awubhuta ngetrona. Mesithola umuzo nephuli. Iphule ne-shelter kodwa yibo. Yeah. Hlala emanzini ungashiswa ilanga. Sabe uziphatha. Guys, ngidinga umngani onephuli kubo. Sekusondele leso sikhathi. Sesiright ngabamango, abangani bamango. Ngikamdinga yazi wamanga. Asisamdingi umngani wamango. Umbonile uncame lo eBestwick. Kwavele andebovu. Hlezi nentetshe. Thank you. Yona inde. Kana ba usona usebe decorate. Shot yodwa. Yona. Shot yodwa. Semina kapesi la. Ishot decorate. Noma ngaqala Bantwana. Hey, ayithela ngapha yami. Sane. Abantu banenkinga nje nami. Omunye So sexy drinks. Awuthi ngenze bit. Hawu ukanda ngiyachitheka. Umsipi traba nje. Why manje lo respond ku WhatsApp kwakho? Balo. Slap. Ba. Ngana. Ukara. Awuhlezi. Ungabiza amagama abantu la ngi-live bazoze bengi-record. Akunandaba phela mina angiyidathi kulolu phone. Bakusuku-recorda? Mahle amadrinkiseni. Guys, mina ngiyagcina-ke. Fana nasi. Isebhalito. Riders. Sisebhaliso? Sisebhaliso? Semhlanga la yazi awuzukuda yini? Ngiyaxaka manje sisebhaliso ngani zeyofika ngimaje la. Ngabe isheshile bo imoto. Oyike kahede about Ngilotuzana. Ishiyekela futhi. Bekiya ngobuhle yini kwi-advertisement yey'nwele. Hey guys, ask guys ngirong into eniyenzayo. Kumele uyekani kodwa. Kumele uyekani? Because mase kuba ufaka abantu bekuzophiniswa hawo abantu abanje. Kwama-comments bebezokhuluma bethi bamba abantu. Speak English. Hayibo ngobani? Ngobani? Okay. Asikhulume. Sanje. Sikhulume wena. Ngeke. Yanqaba. Yashisa next time. Fake translate. Ushukela wehlise ngamanzi. Yani. Hey guys, contest strong la. Hayibo. As kunuka ispirit. Khona drink strong la. Nas. Why banifana eceleni? Hayi befala eceleni. Hayibo. Asikho la. Strong. Ngizodakwa. Ngitheleke buka. Abona besilethe Ngizodakwa. Ngithanda kona lokho. Guys bazodakwa laba. Khona ishot engaka. Ngicome kuba simikise la bekuba. Ngiyabasmixe mina bangimixele. Ngeke sengiswile sinywa kanjani? Guys ngicala ngikuthanda. Nama ngithanda ukutaste. Angikuthandi yona itshala guys neso angiphuzi. Manje sicela bangimixele. Ngasangena umuntu wasendwedwe. Awu nje kulima iqina kanje. No, asikhonekthile kwi-speaker angazi ukuthi kwenzalani nizwani kanti. Sizodla imali esitokfela. Hayibo. Siyahlukanisa khulileka. Ngo-December nje mase bebuza imali zesitokfela sobe sesingazi kukhulunywa ngani. Balawuka kancane. Sehlisa.
Because ngifuna ne-view. Kunuka ispirit, angazi ngizothini iramle. Ngeke ngathi utshwala bomkhulu. Oh guys, mangahamba nje ngayiposta ngiyedwa sengihamba nobani. Bathi uhamba nobani? Kabe uhamba nobani? Hey bo. Sisemhlabeni. Nangu asade eqhathaneze la qhathizi. Uzamsho mangunesi bese aza. Wazaduma kabi. Wasandele ke ekhaya cabanga. Ngicela nje kaza senginyanga ngingayiyeza. 360. Ngingana ubusuku. Ngingana ubusuku. Letho. Sengaluka. Ulunge kabi shame. Ulungile nje uLethona uyadlala ngaye. Nangekakudala ngisahluka ngizomtshela manje. Kufanele yazini ngangifanele. Hayibo usinamanga ngiyaphuza. Angiphuzi mina guys shame yazi angiphuzi. Khona into kade ngiyibona futhi la video ngiyibona TikTok eshow ukuthi mawuphuza utshwala fana ukuthi uphuza upoison like utshwala bukho right guys. Leso yini ngapha ngiyamotivate abantu. Yabo guys uwadingela nama enemies mina abangani. Ngimotivate abantu ukuthi ube serious. So guys, so mawuphuza utshwala fana nokuthi amademon lawo. Maninga wakho. Maninga wami angiphuzi mina shame angiphuzi like sengiyoqeda ukuyini intuzi. Shame guys, into nabangani nje ayikho right. Angiphuzi kodwa mina guys. And utshwala bukho right mina. Umama ngitshela ukuthi mawuphuza kufana ukuthi udestroy ithempeli laNkulunkulu. Like mawuphuza kufana ukuthi uyifaka upoison mina ngaphakathi. So mina utshwala. Cha. Ngazuvumela nje Ngempela ngichale so waqala ngibona ngiphuza mina. Ngeke phela. Awusazwani noSibe. Siyazwana ibo. Nganami. Yana mthengisho njalo. Ngihamba nabantu awusazwani nesibandana. Utshwala bomkhulu. Yeah phela guys umkhulu wami uyaphuza so ngiyengizwe lento ayiphuzayo. Angazi sibizwa ngani but nje inuka ngathi iyona le ram leni. Inuka strong. Indaba yilokho nje bengayithanga la. Into engishoyo nje manje uzoyimisa kanjani yonke le nto? Ngidlala ngami nje ngimselele nina 1 by 1 1 by 1. Ekhanda ngathi umuzi ongasasebenzi. Abo mama. Ubuna siboshe. Ubuna siboshe. You know what's happening? Can you explain to me? No, angeke ngimise. Kwenzala nje usichazela. Right now we're going to Ibhili soyishiya no weta guys. Uyasazi story. Abasichazelanga. babuye ngane. Ngani zami izimele ngathi. Ungayifaki. Iyafaka impahla enkulu. Yeah. Inkinga mina nje sengize ismail sayo mina mase mina waye yami nyosa. Yes, yeah. So siningayifaki bani. Angithi uzofuna strawberry. Awufuna ushintsha. Utshwala nje guys ukuthi ningabufaki. Expense njani? Phela it's comes with alcohol. Phela strawberry. Nibeke eceleni xa ngafaka utshwala Yizo manje isineli. yeah Sisuke sisuke indawo. wasashlohla Umuntu oyimixer. Why yes, mixed. Uzobona ukuthi udile khulu. Oh, fight enganani. If umix utshwala yashesha umelt. Yeah. When uzoyikalela into enganani. Ikile yesincela. Banirobha le ndawo emixed. Simple. Simixekile lehlamvu phakathi. Kancane ngifunde uliza yabona lesi sengayisimela mina ngayitaste kuzobe ngingela. Hayibo ke sikwazi ukuyishare noweti lontuzi. Ibhili usechazile wathi ubaboye ngani. Musu usiphatha la. Kuna siboshi. Kazingayenzelwa bayelayo.
Mina guys ngoba ngizwile kusithe yami i-cocktail bengayifaka utshwala. Ngizwelile nani. Ngcono ukuthi lo. Awu bagila nawe mina unyaka wonke sisamada sama-iPhone ngegama lami. Unyaka wonke nje Awu-check ukuthi sakhona yini le account esenza mina. Lapho ku-TikTok iwumbali _oceans. Okay. Iyangibhlokha cha ufike uzenze mina nje ungibhlokhe. Kumele ngipostile mina Facebook. Basudayisa ama-iPhone. Naye cabanga. Usezwa ngabantu sebema-iPhone. Mina ngade omunye ku-TikTok wathi njani mangunezi Uzana ayi wathi mina wangithula ama-screenshot wathi mina yangazi lonto Abantu babebesa verify. Was I bad influence? Can you see your friends? Awubavezile nje. Nangu Snow White. Nangu Umara coming soon. Ngekwazi ukwazi isibongo sami guys nizowazi isibongo sami mina mase khona umyeni isibongo sami sangempela asibaleki Hayi ngoba niyayiluma ke shame Ngizophinda ngibone nini